Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Sikubingelele mbukeli weSiyaviva TV1 lami igama ngingu-MC Pholobaso Andile wakangcobo. Sikubingelela ke kwisikhondla somabona kude wakho Siyaviva TV1. Please don't forget to subscribe ube ingxenye ngokuphelele as a shareholder yakwaSiyaviva TV1. Namhlanje sisendwedwe endaweni yasemalangeni ku-Ward 16 endaweni yasemakhaya lapho khona esilanda khona inyanga isangoma ugobela osemkantshubovu umama ugogo uMakhosi uDulela. Makhosi Dulela, asikubingelele sikwamukele kuSiyaviva TV1 uphinde uthole ithuba lokubingelela zonke izingane zakho ezikwazi ngemisebenzi emihle ozenzela wona. Ngiyambingelela abalaleli. Ngibingelela yena Makhosi Dulela ekhona le Malangeni eNdwebe. Kuyintokozo enkulu salikwazi ukuthi sixoxe kanye nawe namhlanje njengomlaphi wendabuko owaziwa kakhulu ngezinto eziningi ezahlukahlukene uzenzela abantu. Mhlawumbe ke siqale kwezothando. Asibuke abantu besifazane abangena bephuma la kwaDulela la kwaMakhosi Dulela la eNdwedwe belande izinto zothando, belande into ezokusekela, belande izinto zokuthi obaba bakwabo behlale bejabulile kanye nabo. Kanti nawo amadoda siyezwa futhi kuthiwa awapheli la ukulanda izinto eziyisisekelo zemndeni yazo noma ke zemndeni yabo. Ake sixoxe nje ezintweni zothando. Salikwazi ungakanani ezintweni zothando? Yino nayo ongayithembisa abantu baseNingizimu Afrika neAfrika nomhlaba wonke jikelele? Hayi, ngiyamshadisa umuntu mengashadile mina. Ongashadile wena uyamshadisa? Yebo. Uthisho kuthiwa ngabe inkinga ingakanani uyakwazi ukumnikeza izinto ezokwazi ukwakho ukuthula ekhaya? Ngiyakwazi nje ukumnikeza izinto zokwakha umuzi wakhe bahlale ngokuthula. Ngilaphe lokho engikubonayo ukuthi ikona okufuna ukuchitha umuzi. Ngimhlalise emzini wakhe. Bahlale nezingane zabo bakhulise izingane zabo kungabi khona sihibe. Okay. Salikwazi ngiyafisa ukuthi sithole-ke manje kunomuntu ongashadile futhi ongayimisele kushada. Kodwa imisebenzi ayikho eNingizimu Afrika, sinalezi izingane eziyibiza ngo-slay queen eyiphila ngokuthi zona mayigezekile nje emzimbeni kuba khona lawo madoda abashelayo bese-ke eyihlalela naye ey'ndaweni zasematshwaleni amuphe imali akwazi ukondla iy'ngane zakhe. Abantu bafuna into ezokugezeka nezokuheha, abasekho serious abanye ngemishado. Uyakwazi ukumsiza umuntu ukuthi abukeke athandeke ashelwe nokushelwa kade engasashelwa? Uyabukeka-ke lama kwafika kumina uthandeke ube nesithunzi ungabi into elula nje. Ube nesigqi uma uyintombi ubonakala uyintombi yakwena ethandekayo esulekile. Asikhulume ngesimonyo osinikeza abesifazane. Senzani empilweni yomuntu? Ngositshela yena loyo obesefikile. Ningizimu Afrika worldwide uma uyinyanga emkantshubovu akuzona zonke izinto ezikhulunywa ziqede ibhadlabalwe obala. Mhlawumbe salikwazi ake singene sigxile kule yokuthwasisa. Njengomlaphi wendabuko osakholelwe ekuthenini abantu bayakuphupha ebusuku bekubone befuna ukuzosetshenzwa befike. Mhlawumbe yini ukuthwasa? Kubaluleke ngani ukuthwasa? Ukuthwasa phela ungenwa idlozi abakini bafika kwenu ulele. Ubone izinto zonke zishintsha mangabe ungezwa. Zikushintshela kwenye inkathi uzuchitheke ngisho emendweni. Ubuyele kini usuwashada noma uthi uyagana umendo ungabi khona. Amadoda angakuthandi uzuthi wena ufaka isichitho kanti unedlozi. Kunomuntu osekhaya othi uphupha imfula uthi uzwa kukhala iy'nsimbi ney'gubhu emadlebeni. Lowo muntu onjalo ungathini kuyena? Ngiyamtshela ukuthi unedlozi kumele uthwase. Asibuke lona kophupha iy'kole, ophupha esey'ntabeni, abanye baphupha bendiza. Hhayi phupha endiza ejahwa yini? Ungachaza wena salikwazi. Phela kukhona ukuphupha undiza ubaleka kukhona into ekujahayo. Kwenye inkathi nje ngike ngiphuphe mina ngisaqalwa idlozi nje ngangiphupha ngijahwa inkomo ngize ngigibele emthini.
lokho kusho ukuthi unedlozi. Kwakusho ukuthi nginedlozi. Uma sefikile kumuntu la kwamakhostulela intwaso yakhona ihambe kanjani noma ulalela abantu abadala indlela abazokutshena ngayo ukuthi msize kanjani noma seniyakwazi nokwenza ukuthi osebenzayo agcine kwazile ukuthwasa? Osebenzayo uyagcina ethwasa ngoba phela usuke ezokwenze njani ngoba ithongo liney'ndleko. Akasebenze bethwasa. Akasebenze bethwasa. Uma eyazazi ukuthi unesimilo, siyamthwasisela nasekhaya. Oh, indaba isesimilweni. Yebo. Onomkhwenyana ahlala naye ekhaya, uyakwamukela yini ukuthi engathwasela ekhaya? Amadlozi ahlukene angena kubantu. Idlozi alithandi ukuthi lihlale lihuqahutana nendoda egcekeni. Okay. Gogo, asiyalela abantu. Ukuphi nendawo la usebenzela khona? Ngile Emalangeni eNdwedwe kwesikagoqo. eNdwedwe? Kwesikagoqo eMaduna. Ewu. Ningizimu Africa worldwide. Ugogo-ke wamthola eduzane nesikole esibizwa ngokuthi iMaduna Primary School. Uma ungena kwi-location yakho ubhala ukuthi Maduna Primary School. Khona la bengisathanda ukuthi. Ngabe uhlola ngamalini gogo? Ngo-300. Kuyi-300 esigodlweni? Yeah. Ocingweni? 4. 400. Ngiyafisa gogo ukuthi kuningi esingakukhuluma, kuningi esingakushiya ngaphandle, kodwa umuntu akuphi ithuba wena, kube wena namhlanje osihlahlela inyathuko, usiphe ezinye zezinto esifanele ukuzazi kangcono ngodokotela umakhostulela. Batabami ngiyathanda ukunitshela le ndaba ukuthi uyabona kukhona isikhathi esike safika esiphambili kwathi umuntu memumethe makayikhiphe ingane. Ingane mayiseyikhiphile iyamhlupha namhlanje. Mina-ke ngiyakwazi ukukulungisa lokho. Kwabaphutshunyelwa izisu ngiyakwazi ukukulungisa lokho. Nowaphunyelwa isisu wakhipha ingane ngiyakwazi ukuyilungisa leyo nkinga ingane yakhe noma isingale ikwazi ukubuyela kuyena njengomzali. Kuye kuthatha iy'nsuku ey'ngaki? Kuba imalini? Fanele afike nomkhwenyana noma angafika yedwa? Uma engasamazi umkhwenyana ukuthi ukuphi enze njani? Angafika ngisho yedwa ukuphela azolungisa ngoba kuyenzeka phela ngize umuntu akhiphe isisu ngoba elahlwa indoda engazi ukuthi le ngane uzoyenze njani. Okay. Ngamanye amazwi awubaqalekisi kodwa intethelelo bayakwazi ukufika beyithole. Bafike bayithole intethelelo la umuntu abuyelwe ingane yakhe noma isingale ikwazi ukumbona, akwazi ukuxoxa naye imenzele izinto naye seqolisile enganeni yakhe. Okay. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele sahleli naye-ke umakhosi uDulela engifisa ukuthi kuloyo naloyo osanda kungena ukhalela ukuthi ngathi ngayithola inombolo kagogo ngimnikeze. Inombolo kagogo ithi 072 1 2 6 kube 738. Angiphinde 072 11 738. Ungamshayela-ke ucingo ukhulumisane naye akuyalela ukuthi ukuphi usebenza ngaziphi iy'nsuku, akutshene futhi ukuthi lokho uyakwazi ukukwenza noma akakwazi ukukwenza. Uyawalungisa amanzi amnyama? Yebo ngiyawalungisa. Kuye kufanele ufinyelele emzini wakhe umuntu noma ninendlela enenza ngayo noma nixoxa mase esefikile? Ngixoxa mase efikile naye. Umuntu owabaleka ephehlweni ungamlekelela yini salukwazi? Ngiyamlekelela umuntu wabaleka ephehlweni kodwa sengitholile ukuthi wabalekiswa yini. Okay. Kunabantu abangalitholi itoho noma umsebenzi, kuminyama, yonke into abathi bayayizama ilungi. Abanye bafisa ngabe sebeganile, bahlala nabo abantu besilisa balokhu bebashaya ngethembisa. Wena yini ongayenza kumuntu othi akuqaqeki lutho? Ngifuna ukuthi kuqaqeke. Ngiyemphenye phela bese ngiyabona emgonqweni ukuthi yini enza ukuthi zonke lezi zinto ezenzeka kuyena zenzeke. Chazela ujule ngebhavu lakho lingena kanjani kulaba bantu abathi thina akusenzeki lutho umuthi awusebenzeli? Hayi mina uma ngike ngamfaka ebhavini lami mntakwethu uphuma eqhakaza. Uphuma eqhakazile? Yebo. Mhlambe
Zikhona iy'ndawo zokulala sibona nasi isibaya sudeda ngendlala sigcwele ubulongwe kukhomba ukuthi ikhaya eliphilayo. Uma esefikile la kufanele aqale phansi ayobhukha yini? Hhayi bona ngabe eThekwini nje ngoba ngifuna balale kahle basuka kude. Okay. Okusho ukuthi wena ngokwakho uthi nanoma ngawumuphi umuntu ongafika la ekhaya uzokwazi ukuthola ukusizakala futhi nokuphatheka kahle. Yebo. Gogo, ake usixoxele-ke manje ngomuntu owazalwa embethe. Ungenelela kanjani wena kumuntu owazalwa embethe kodwa izinto zakhe azilungi? La ahamba khona kuthiwa inkinga akambulanga. Ngiyamembula mina la ekhaya umuntu, kodwa ukwembulwa kwakhe kufunana embulwe abesethatha iy'nkamba. Uyambulwa bese ethatha iy'nkamba. Yebo, ngoba ukuzalwa wembethe kusho ukuthi wena uyisangoma. Kuwona wonke umuntu. Umuntu nje ozalwa embethe ufana newele, usuke eyisangoma. Kwenzakalani-ke gogo? Yiziphi iy'nkambi? Useyathwasa sezobe yisangoma? Kungcono noma athathe noma umndiki. Okay. Othi Ozokwenza ukuthi-ke ukwembulwa kwakhe abesefaka lo mnqwamba lo abekade ufakwe ezulwini. Okay. Othi gogo mina kuthiwa nganginganqwambile kodwa ngangibethe iveyili, yena umenze njani? Nayo futhi iveli into eyodwa ukuthi kufanele uthathe iy'nkamba zomndiki. Ubusuwembulwa yona iveyila le. Kunomuntu onesithunywa ufuna ukuphakanyiselwa isithunywa, ufuna sicace izinto zakhe ayisahambi kahle, ebethi mayelele ekuqaleni avuke ephuphe eqeda into ayibone ngempela maye sekumnyama nje. Hawu ngiyamkhuphula isithunywa ngoba ngiyamphosa emfuleni. Ngimnike iwasho mphose emfuleni, ngimfake iy'ngubo zakhona ney'ntambo zakhona. Usebenza ngaziphi iy'nsuku gogo? Hhayi mina ngisebenza njalo ngoba ngihlalela emakhaya. Iy'khathi? Noma ungafika sikhathi sini ngaphandle kwasebusuku kangisebenzi. Ofika ebusuku nimnika indawo yokulala uyombona ekuseni? Yebo. 072 11 66 738. Shayela ucingo njengamanje ukhulume nogogo bukhoma uthole ukusizakala. Mhlawumbe unombuzo ngenye into esingayithintanga kodwa awufisa ukuthi uqondisise kabanzi ngayo, 072 11 66 738 iyona nombolo ongayisebenzisa uma ufuna ukukhuluma noMakhosi uDulela. Makhosi Dulela sedlala abantu nje bemane befaka amabhayi nayo yonke into. Yini esingaqinisekisa ngayo ukuthi uyisangoma wena? Lo msebenzi abantu abadala abakungene ngawo bakungene nini? Uqale nini ukuyifundela lento ekholeji la khona naqeqeshwa nenziwa yonke into? Mhlambe uzalwa izolo, umdala kangakanani kulo msebenzi lo? Ngimdala kakhulu kabi mina ngalashwa ngo-1977. 1977 ubusulashwa? Yebo, sengilapha. Ubusulapha? Yebo. And abantu bethokoza? Kunjalo nje. Salukwazi, ngifuna ukuthi sibheke nje into yomuntu othi mina ngine-problem, nginenkinga yokuthi ngathandana nomuntu wesifazane nguqeda 6 months, uyabaleka, uyahamba. Ngikuthele emgonqweni lokho ngoba kuyenzeka noba unesilwane futhi. Okay, wathinta indaba enkulu. Yini isilwane? Umlekelela kanjani umuntu solokhu aqala ukuhamba kulokho ekuthiwa unesilwane? Ukuthi iy'lwane ziwu-2-ke ngane yami. Khona esethongo isilwane kanti khona eseloyo. Khona esethongo, sikhona futhi neseloyo. Yebo. Okay. Manje-ke lesi-ke eseloyo ngisishaya ngisithele phansi. Esethongo ngisifake iy'nkamba. Esethongo silapha ngokusifaka iy'nkamba. Yebo. Eseloyo usishaya usithele phansi. Ngisishaya ngisithele phansi ngisiphose kobhavu wami lapha ngisikhiphe ngisiphose engcwabeni lami. Uyasilahla? Yebo. Ningizimu Afrika worldwide behleli kamnandi-ke noMakhosi uDulela. Makhosi Dulela, ngiyafuna ukubuza-ke le ibucayi kakhulu. Umuntu onenkinga yokuthi imizwa isifadabele ungowesilisa, ngabe ikhona indlela omsiza ngayo? Eyi, ngiyahluleka kakhulu kabi-ke lapho. Kowesifazane onemizwa naye esifadabele? Owesifazane uyayihlalela phela mina isifadabele imizwa akabi nankinga. Ofuna ukusizwa ukuthi hhayi usafuna ukuba angikaze ngizwe nje kuthiwa owesifazane mefelwe imizwa usahamba efuna imizwa.
Ngabe ukhona unayo into yokudonsa ebhizinisini njengesibunge, kunabantu abanamatafula abadayisa ngamaluzi, ama-chips, nangomunye uvula ithaveni yakhe noma ishibhu lakhe. Yini onayo gogo? Ngoba hawu sesikhathele abantu bakhiphana ney'gubhu, bagcaba abantu ngenhlanga ey'ngangobaba lapha emhlane, kodwa kungenzeki lutho. Wena yini oyenzela umuntu? Mina-ke nginesibungu ohamba nasemzimbeni, isigubhu angisazi. Isigubhu awusazi? Yebo. Awusifuni nala sihambe khona? Futhi angazi nokuthi into enjani le. Kodwa uyakwazi ukwenza umuntu Ngenza ngendlela kuqonde yethongo ngayo. lami ukuthi izinto zakhe zibe zinhle ngoba angithwalisi. Awuthwalisi? Yebo. Uyathwasisa? Ngiyathwasisa, ngenza imithi yami, izinto zakhe ngifunala yena ageze kabe muhle, abantu bamthande ukuze bangene ebhizinisini yakhe. Senizwile-ke South Africa, nizwile ngani zenkosi, nasi isalukwazi sidala. Senza imisebenzi eminingi, eminye asisibuzanga ngayo, kodwa-ke wena ungamthinta ku-072 11 66 738. Ngishilo-ke ngathi ngizolokhu ngilande uCream kuphela, ngilande abantu ozobafica emzini yabo, ngilande abantu abasebenza ngeqiniso, ngilande abantu abanamandla. Ukube gogo uyinyanga eyisigebengu, ngaba sesifica isibaya kwakho ngoba shuthi uzobaleka, kodwa isibaya lesi engasibuka umuntu singenalutho. Mhlawumbe makusihlwa siyakwazi ukulayisha kukhomba ukuthi igceke lo muntu ophilayo futhi ongumlaphi wendabuko. Kunjalo. Yini ongayisho-ke kubantu usuphetha ukubakhuthaza ukuthi bazi ukuthi ubakhosidulela izandla zakhe zihlezi zivuliwe? Ngingabatshela ukuthi uma ufuna izinto zakho zikulungele njengami nje, buka nje ngihlele esibayeni sami sitekile, nayi nemoto yami la egcekeni, kufuna usondelane nami. Uzothi omunye umuntu indaba zey'moto, izinto ey'phelele endleleni, wakhile yini gogo? Ngakhile mina, nasi isibaya somuzi wami. Siney'nkomo sisuthi. Nawo umuzi bazowubona nje. Nawe ufika kuwona umuzi owubona ukuthi hhayi umuzi wesalukazi impela, hhayi. Ningizimu Afrika worldwide, siyabonga kakhulu gogo ukukhulumisana nawe. Danke. Kukhona-ke la kwaMakhosi uDulela, njengoba nibuka nje lapho asebenzela khona nalapho ahlala khona. Umsebenzi-ke wenza imihla namalanga kulo leli gceke, igate lakhona leliya, yiwo umuzi wonke lo, njengoba echazile ukuthi niyabona umuzi ophilayo kuba nabantu, njengoba nibona nje ukuthi bakhona abantu. Singahamba-ke size siyowuqeda sifike le kude kwakhiwe igceke likhulu, ngeke nimpintshane. Mhlawumbe ngey'bomu ukuze ungaduki, ngifuna ukukuvezela imaduna ekuyiyona sikole athi uma usuzofika ngakusona usuke usufikile lapho khona yena asebenzela khona. Umuzi-ke lo wakhe ugogo uMakhosi uDulela. Uyabona ukuthi akuhlelwi kusakhiwa, njengoba ubona nje kwaMakhosi uDulela konke la Ningizimu Afrika worldwide. Naya imaduna, isikole lesiya eduzane ne-ground, njengoba-ke nibona ikhona lapha kwaMakhosi Dulela. Sabuya kakhulu kunakuqala, siyakha isalukwazi la.